Yabo ngeyi-11 e-ICC waqala nje wathi zasha amafutha emfene ubafazi bemphika bethi akusiyo kaSibindi kanti vele kaSibindi inkihlankihla masemisha ntombi zaseZimbabwe ziyamthanda ngoba ephethe ishumi yo. Bathi usijava kajama indlalifa umakhahlela yonke iminqolelo egombe letsheni ngena esibayeni nehawu khahlela ukuhamba kuchitheka amaqatha esithebeni nsizwa ngakini eBergville unamanga phela lapho usuke sofika ekugcineni bathi ngithembeni phuma emangwaneni insizwa ngivuse emqubeni awubayede wena wendlovu Ozinyane lendlovu owangenza ushaka ngenza loyolaka manje ikhanda lishiya libomvu phela mina ngizalwa sibindi umlilo umgijima nohade bubhunga nomakhulukhulu ndlube zamile endaweni engafanele habe zamile esendeni awu ngingozi ngaze ngayihasha kamnandi ngiyazi kujabula idlozi phikisana nalokho ashesha aphumele obala ngalewisa ngimgqema ingozi ngiqiwa ntwala manje ngiyavala kekho ozovula abafana abafana noThomas abakholwa ngokubona bazodabula amafa ikhale bafana khale tshela labafana bedlu shut up now the class is in session ngomemeza kuze kushizwi.